Pharrell Williams usho kamnandi uthi ke a happy sing back to back with ke uAmifako uyama naye ke iBlack Diamond mabesho kamnandi bethi ke imali status besikhathini sethu sithi imzuzu it's only about 13 after 7 o'clock sibingelele nathi sikwamukele this is an after hours jam igama ngoDankie Mthembu ngizoba nawe ke until ihora le sishakalunye sindawonya until 9 o'clock. I'm happy that it's Monday today. Ngizoba nawe kade ngigcinile ngane yakwethu. Kade ngigcinile. I'm happy that it's Monday today. So ke ngizoba nawe right here until 9 o'clock. Kuyona ke after hours gems. Sibambe ke sibonge futhi ke kuzawethu behleli nawe ke kusuka ngo6 kuya ku7 kama lakhe umjabulekelo mntaka kweyama nikeza ke i-current affairs ehamba ke nomdidiyeli wohlelo uMaphiri bebekunikeza ke indaba ehlaba hlosile okwangempela and esijule okwangempela siyema ukuthi ke ucoshile kunye wasizakala kukona and walithola ithuba lokuthi ke uphawule ngakade ke ukukhulunywa ngako nangokunye nje kade ke kudika noma ke kudingidwa kulona ke lo lahlelo likamjabulelwa kumntaka kweyami bethi siyasiqeketha the current affairs kanti naye ke besithathe lapha ke kudlala amatifana nomphathi Mbele bewekunikeza ke yethu the crazy drive drive show enamandla ufika ukuthi wena uyavumela ukuphuthwa ama shows eNtokozo FM angazi mfethu ukuthi usuku kephi wenzani nobani ngoba wow mfethu into esuke ziphethwe la ayi usweet wodwa nami ke ngizokunikeza usweet wodwa ngane kwethu from 9 until ke 9 o'clock from now until 9 o'clock kuphathelena ke after hours jam indaba ezimnandi kade sitrenda noma ijabe ekade sitrenda nje sithinta wena sokwazi ukuthi sizibheka bheka ezinye zehloko zazo ezike zathi ukuthinta osukwini ngoba ngiyazi mhlambe ngenzeka ukuthi wena ubungekho usemsebenzini usanda kungena so ufuna ukuzwa ukuthi ke ngabe bekwenzakalani kukhulunywa ngani sokubheka konke lokho after 8 ikhona ke naye ke ibig trends la suke sibheka khona ke indaba ke sithinda ke amaciko suke sibona wona ngabe kwenzekalani ke lapha ke kwa entertainment sibona ke khamba kanjani umsomluko namhlanje it's poet on stage inkondlo ke ezimbili then kwe esibona ke ngabe ubani ke oshaya ke obashaya amakhanda this week masithi ke poet on stage konke lokuzokuzwa kuyona la after hours jam make sure ukuthi wena uhlala nathi enkundleni zokuxhumana sikhona Facebook Intokozo FM Instagram Intokozo FM SA nalapha ke ku X @Intokozo FM official noma ukuthi 081 711 9151 send u voice note yakho lapho send umqhafazo wakho send umbhalo wakho ofisa ukuthi sikufundele wona noma ke uthi 060 903 7576 060 903 7576 mina nawe soba kanje yithupha sibheke kuyona leyo mpahla uyangazi nami ukuthi kuhleleke kuphatheleke into ezikhala kahle into ezi right ingakho ngibingelela kamnandi nje kamnandi ngithi hey akujatshulwe kube kuhle sithemba ukuthi iweekend yakho ihambe kahle kakhulu eyami ke bafethu yami weekend bithe ukuba tight ngenye indlela ngiyakhumbula ukuthi ke Saturday ngesaba salapha ke kwi-event ebeyilapha ke workshop umlazi New Sounds ubone launch obonayo album yabo yokuqala sahamba salapha safika sabusa kanye kanjani nje ngangena nami on stage ngabingelela ngashaya into engidume ngayo sasuka lapho sashona lapha eMoses Mapita kwibafana kwigame ke yebafana neBenin la bese ibuke khona bukhoma benyama nenzinye insizwa ke ezethimba ke le BMK YouTube production bese lapho ke bafowethu sikuthathela nje sikubekela ungayibhekela nje nawe enkundleni zokuxhumana ubone ukuthi ngabe ke bekwenzakalani sasuka lapho Sunday salapha ke eHarding endaweni yase kwasihoqo la ebesiya khona lapha ke eSunday sasifika nje sathi ukubusa kanjani sajabula kanjani ke kubona ke abantu bakuleya ndawo bayithokozela bathi hayi no masisuke singapha siyayilalela Intokozo FM kanye ke masingale eHarding siya streamer online sathi uthina wow abantu basihoqo kanye ke ba more advanced kanjena ngenza kwethu bekumnandi ke lapha uMatholgate wengoma ke ethi amathuba uyena ke benza ke iEP launch yakhe besikhona nathi
ngathi lapha siyibambile intambo. Sithemba ukuthi nawe bekukhona obokwenza ngeweekend. If ukuthi bochilexile iweekend yakho ibichilile, sithemba ukuthi uphumule kahle ngane yakwethu kwamnandi nje yonke into yaba ncanga. Umsomluko namhlanje uphelile umsomluko. Sithemba ukuthi ukugula obowunako kuphelile bakithi. Abantu bangagula kuphela ukugula kuphele. Asadinga ishadini manje so right so grand. Sawona ngiyakubingelela ngana kwethu. Stay tuned and enjoy this beautiful music by something so wethu masho kamnandi ethi sebenzela nina. Si focus and exceed.